Ngiyabingelela namhla ekuseni mbukelo khona ekhaya, ngithemba nilele kahle. UNkulunkulu unisingathile wanisikelela. Ngikhulekela bonke abantu mhlaba wonke jikelele, Piet South Africa, Swaziland, Botswana, America, Zimbabwe, UK, Eastern London, bonke abalandelayo nalapha eDiepkloof eSoweto, ngithi ngiyeza balandeli bami. Ningethuki ngesimo besenzekile nje lazama ukuhekha inombolo yami, but ke nazi inombolo esebenzayo ngaphansi. Mbukelo khona ekhaya, ekufuna sikwazi nefuna sikwenze nefuna sikulwele yonke into ekhona emhlabeni, yeke naka nje impilo yakho nokuthi uphumela kanjani. Mangabe kuyala ngikuphi lapho kufike kubonakale khona ukuthi ungakhona ukuphumelela. Ngifisa ngathi babukela bakhona emakhaya kungahlambuluka iy'thunywa namadlozi, nikwazi ukubona izinto zenu, umuntu abe nemali, asebenza, ashada, lotshole, relationship yakhe ibe mnandi, ibe yinhle, kungabikho kuxabaxabana. Yebo, noma zikhona inkinga, because kukhona kuxabana kumele kube khona vele because of siphile emhlabeni, but nje-ke impilo yakho ingamosheki, ingabi mayakayaka. So bukela bakhona ekhaya, ngingumthandazi Dlamini ePiet eMpumalanga. Ngikhonela nini for ukuthi nginisize nihlambulule isithunywa, nginikhanyisele, nginiphe locksmith, nginiphe bogowani, nginiphe iwasho zinisize, ngikhanyisele amakhandlela, kulunga into zenu. So kholelwani kumina, kholelwani kumina, mina ngithunywe uNkulunkulu, angiyena uNkulunkulu, ngisithunywa saNkulunkulu. Ngibukele khona ekhaya, ungangibuke ukuncane, but buka umsebenzi engiwenzayo. Sekukhona abathinta zami izandla baphila, abaphile iwasho, bakhululeka, bachapha ey'nkingeni, imizi ngapha nangapha iyaphumela. Mbukele khona ekhaya, ngiyafika emzini wakho futhi ungibizile. Mbukele khona ekhaya, inkosi ibusise. Mbukele khona ekhaya, namhlanje kunguMsombuluko, ube nemini lenhle. Ngiyanithanda kule bakhona emakhaya, egameni likaJesu. Nombukele khona ekhaya, mongcwele, egameni Jesu, uNkulunkulu namandla, Jehova nomandla mkhulu esabeka, mphe kuphila kusamakhosi, umkhanyisele bongcwele, umphe amandla ekuphile, amandla enkazimulo, ajabule, akhululeke, kusuke esicizweni namabhadi nemasha, ashaya i-stroke, egameni likaJesu kusamakhosi. Bongcwele, uyawuphila njengamanje egameni likaJesu, aphumelele, yonke into yakhe ivuleke, kukhanye. Haleluya.